Iqhiqisha iqhiqaza abantu bafethu. My name is King Ashu, umfana kakhuza waphansi eshow bafethu. Bafethu Ashu TV bafethu. Ngicela usubscribe bafethu. Sinithulela indaba bafethu nani niyazi bafethu ziphuma ishisa futhi eziqinise ngewona amanga bafethu ezithi indawo enofakazi. Awemva kwala ngizodedela nevideo bafethu ekugcineni uyibonele. Zonke indaba zami ihamba nevideo osuzoyibonela ukuthi lokho engikusho kuliqiniso. Mangeyona ivideo kusokuyisithombe bafethu. Bafethu nani niyazi bafethu bekunenkofa ebekhona eThekwini bafethu, inkomfa yeSANCO bafethu. Bafethu uZuma bafethu usevele wakhethwa bafethu uZuma. Wow, sihlalo weSANCO bafethu kwavele wanyakaza yonke into bavele bacula straight. Hey lo baba uyathanda bafethu, uyathanda Mshololozi bafethu. Ungijathi uyamnyanya bafethu kodwa futhi watapa nawe ukhomba ukuthi uyamthanda. Kuthiwa ungamthandi phela ongeke ukuthi ngiyazama bafethu asidlulela abendawo ezimataba bafethu. Ngicela uyibuke nama video bafethu. Subscribe YouTube channel yethu bafethu, siyabonga. Pa. Yelwa geze ihlekisa Zuma.